Ngibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Sambonga uNkulunkulu kakhulu. Thatha leli thuba ngibingelele ibandla lenkosi kuzona zonke indawo la kufinyelela khona lezi inhlelo zethu egameni lika Jesu Kristu. This is our new segment ke la khona suke sibukisana imibhalo. Sibukisana imibhalo nje ngendlela enhle kakhulu. So siyabonga kakhulu bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, ningakhohlwa ngomhla ka2 siyobe silapha na eThekwini eMkhumbane Hall. La siyobe sikhona lapha ngase Richview ngase Chesterfield lezo indawo lezo nje all around. If you are around Durban, please don't miss out this upcoming powerful service. And after that we are coming to Pretoria ngomhla ka9 siyobe silapha na eNdala Mall Arcadia ngoba ze Pretoria siyobe Arcadia egameni lika Jesu ngomhla ka9 siyaqala ekseni ngo10 siyobe silapho. Will be hosting apostolic and a prophetic encounter. You do not want to miss this one egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, today I'm joined by Ubaba Ukhoza Sinayila ukwavela ke kaninginyana la enkulumeni la suke sixoxa khona. And I'm also joined by Ubaba Umpostoli Sinayila lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu la kwi segment senimbone kaningi la suke sithinta khona ihloko ezihlukene. For the first time ke siba naye kulolu hlelo kanye ngithi kule segment la khona sizobukisana imibhalo. So siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu makadunyiswe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Without any waste of time ke ngicela ukuthatha leli thuba ngibamukele egameni lika Jesu. Lapha ngiqale ngobaba umpostoli uMbatha. Baba sikubingelele sikwamukele. Sebalikhulu ngibingelele kuwena. Amen. Ngibingelele kuBaba Ukhoza egameni lika Jesu. Sibonga. Amen. Amen. Ubaba Ukhoza sinaye lapha namhlanje. Baba Ukhoza ngithathe lithuba ngekubingelela. Ubaba Ukhoza ukhonze ebandleni elingashaya izinsimbi. Baba Ukhoza, right? Hayi ngiyaphila mfowethu, ngiyaphila. Siyaphila baba, siyaphila. Ngiyathanda uma uyigcizelela le yokuthi hayi ngifuna nje ucaca ukuthi kahle kahle umevi. ukuthi cha usebandleni elingayishaya insimbi futhi elingayishaya izandla. Futhi ke nje okuthandaza umuntu oyedwa. Bambatha ikhonto njalo ukuthi ebandleni kuthandaza umuntu oyedwa. Angazi mhlambe uBaba Ukhoza ngasinikeza amavesi ukuthi iBhayibheli mhlambe ke siqale ngayo kule ukuthandaza. Kodwa phela ngithi sikakathandaza. Sengiphambili. Phambili impela. Njengoba ngithandaza la mangithanda kusho komela uthule. Ngiyathula vele. Sho makuthandaza wena komela ngithule. Ukumele uthule. Mangathandaza mina nothandaza ukwenza njani? Ay sengakuthatha njengomuntu ongekho. Ikhoza sizoyizwa kahle lento yakho. By the way, this is a Christian platform. If umzalwane usendaweni right kakhulu, I can assure you ukuthi lakho this is a platform lakho nasithinta izinto ezizokukhulisa, sithinta izinto ezizokuchallenge to go search the scriptures. More especially this kind of show. This is the show ezokuthuma eBhayibhelini ukuthi uhambe uyobheka ama scriptures, uhambe uyobheka izwi lenkosi egameni lika Jesu. Some of our shows they send you emadoleni ukuthi uhambe uyothandaza. Ezinye but lana ikuthuma ekutheneni ukuthi uhambe uyobheka imibhalo egameni lika Jesu Kristu. Baba wethu engcwele siyabonga. Egameni lika Jesu siyabonga moya engcwele ukuthi ube nathi uNkulunkulu uthona amandla for hosting us in such a very powerful in the name of Jesus Christ. Baba wethu engcwele siyathandaza uNkulunkulu uthona amandla onke kuzona zonke lezi inkulumo ezovela kule ndawo. uNkulunkulu wethu engcwele sithandazela umusa wakho maziveze wena ubuNkulunkulu bakho ebuntwini bethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Nkosi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Be the center of this conversation in Jesus mighty name of God we pray. Amen. Yes, once again amukelekani ke bazalwane bami, siyabonga kakhulu. Mhlambe ke mvele ake si break nje ice ngayo kulena. It's quite very interesting leyo kuthandaza bobukhozi. Lapha kucacisele ubaba uMbatha kule yokuthandaza umuntu wena bese sigena esihlukene sethu. Ngiyathanda ngendlela oyiveza ngakhona ngoba iqiniso lengukuthi
nokuba sicaciselana kodwa mhlambe bakhona nabanye abathi mabebukile bezwe mhlambe babone okuthile bebekade bengakunakile. Yeah. Kafishane nje masikhuluma ngomkhuleko, umkhuleko uyinkulumo esuke ibheke kuNkulunkulu. Incwadi yabaseFiliphu 4 verse number 6 uthi uPaul izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka. Kusho ukuthi ke uma sikhuleka sisuke sihambisa isicelo sethu noma sisuke sihambisa ukubonga kuNkulunkulu. Buka ke mawubheka incwadi kaFirst Timothy chapter 2 verse number 8 uthi uPaul ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke. And then ke uma amadoda ekhuleka ezindaweni zonke khumbula lento engiyishilo ngithe umkhuleko ukudlulisa umlayezo othize ngabe umlayezo wesicelo ngabe umlayezo wokubonga. Kusho ukuthi ke yonke into eyenziwayo ebandleni kumele yenziwe ngokuhleleka. Okay. Nange-order kusho nje ngokuhleleka ukuthi okay izinto azenziwa nje isiphithiphithi. Buka incwadi kaFirst Korinte usahlo number 14 verse number 15 uthi uPaul kunjani pho ngizokukhuleka ngomoya ngikhuleke nangengqondo futhi. Okusho ukuthi masikhuleka akumethi ingqondo ilahleke, akumele ukuthi umoya ungabibikho kodwa kumele ukuthi umqondo ube khona. Ngakho ke masithi siyakhuleka sivula inkonzo ngomkhuleko sizothi baba uDlamini sicela usikhulekele ukuba kuvulwe inkonzo ukuze uzothi mawukhuleka uqala sikuzwe, uphade nendawo sikuzwe, uphetha sikuzwe, mawusuthi amen sithi nathi amen. Ngoba uamen usho ukuthini? Usho ukuthi makube njalo. And then siyavumelana. Manje masizokhuleka sonke kanye and then ngapha iBhayibheli lithi uNkulunkulu akusuyo osiyaluyayo. Usuyichazile ngiyabonga bokukhoza. Ungabusayilanda kakhulu bazizanga ngayo kahle kahle. Bese nje yes. Nansi ke bombathu uyayizwa ke yes. Mhlambe ubabu ukhoza ekuthenini ukuvula inkonzo. Yes. Singavumelana ukuthi ngeke kuthiwe mhlambe let's say ifeni kuthiwa bani khuleka. Yeah. Akhuleke lo muntu as an item. Yeah, as an item. Yes. Kodwa ibandla there are many incident in eBhayibhelini la khona kutholakala abazalwane bekhuleka. Yabona njenge verse lela alikhothile. Ufuna amadoda akhulekayo angacolanga ulaka phambi izandla ekhuleka. So lapho amadoda mningi lobo ukuqala ukuthi lelo verse alithe indoda so kufuneka ekhuleke kunomningi. Yes. Siqaphela ukuthi ke uma uPeter during umkhosi wePhasika uPeter eboshwa Acts chapter 12 lithi iBhayibheli ibandla lamkhulekela ngesineke ibandla lakhulekela uPeter. Ngiyacabanga ukuthi izwi likaNkuluNkulu encwadini futhi enye reference ngoba i-doctrine once uthi i-doctrine okanye isifundiso awukwazi uku-establisha isifundiso ngevesi noma lilodwa. Ufuneka uthole amavesi azo noma amabili azobhekapha leyo doctrine leyo. Okay. So now ngicela ukuthi ke ngibheke incwadi yezenzo futhi izenzo chapter 1 uverse 14 from verse 14 ibandla nalapho futhi liyakhuleka kubonakala ibandla likhuleka uhlanganela ibandla likhuleka. Acts chapter 2 verse 42 ibandla futhi nalapho futhi kuhlanganela abazalwane nabesifazane abesilisa bayakhuleka. So sibuka ukuthi ke into yokukhuleka mhlambe bona banezizathu zabo ezokuthi inga njengoba echazile ubaba ukhoza ofithi ke mhlambe inqubo yabo kodwa angeke si generalize siyenze i-doctrine for the church. Yes. Ngoba lapho sobe sesiphambana nezwi
likaNkuluNkulu, initial word, ngoba alikho izwi eBhayibhelini elithi kufuneka kukhuleke umuntu oyedwa ebandleni. Njoba echaza nje ukuthi njoba ngithi mina ngiyavuma uma kwama items noma mhlambe let's say for example kwesinye isikhathi kuthiwa inhlelo ngeinhlelo kuthiwa sibani ivula inkonzo, lo muntu lo angakwenza avula inkonzo alaleleke. Uyabona, ngoba usuke kucelwe yena, kufana nokuthi kuthiwa Dlamini khuleka. Uyabona, lapho ke uzokhuleka phela ngoba kucelwe wena. Uyabona, usuyakhuleka thina ke sithulile. Kodwa lokho asikutreat njengesifundiso nangedoctrine efanele siqhube ngayo, ukuthi ke ibophe idoctrine eyenza ukuthi wonke umuntu ame lapho. Interesting. Ngiyakuzwa ukuthi uyafudumala. Akekiyeke. Asingene kulesi sihloko. Siyosenza ngelinye ilanga. Siyosenza ngelinye ilanga. Ngifisa bafana kumnyeke. Okay, akunikeze 1 minute. Okay. No, ngilapha ekuthenini uma sikhuluma ngomkhuleko, sikhuluma njengoba bengathi ngiqeda ukusho ukuthi sikhuluma 1 kungaba isicelo, 2 kungaba ukubonga, and then ke masikhuluma ngebandla sikhuluma ngendlu kaNkuluNkulu, and then ke okuNkulunkulu oyinhloko kulendlu le, and then ke njengalombhalo awudonsayo umfowethu kaActs chapter 12 ma lithi iBhayibheli ibandla lamkhulekela uPetro ngesineke. Mangabe sithi khuleka, asithi zikhulekele wena, sithi sikhulekele sonke siyibandla, sikunikeza lo mlayezo lo esicelo sikunikeza sona ukuthi manje kungabe khona ogulayo khuleka, kungabe mhlambe kukhona obekade gula usesindile khuleka. And then ke ngokwenza kanjalo awuzenzeli wena wedwa, wenzela ibandla lonke, ukuthi sithi mangabe ke ngithi njengoba kathi ngenza isibonelo ukuthi sivula inkonzo, mangabe sithi ethi omunye umzalwane sekukhulekiwe nokuvula inkonzo, ngeke sithi hayi ubani usekhulekile, igama lithi yes sesikhulekile, ngoba ebekhuleka egunyeni alinikezwe yibandla ukuthi akakhuleke. Olesihloko lesi simnandi lesi ngathi besavele sikhuluma. Kodwa ke sibalukhulu uyacabanga ukuthi ke 1 angifuni mhlambe silmisinterpret izwi. Okay. Laphayana njengoba nje ngicheke ngikhuluma quote nje, ngiyaquote njalo. Yes. Ngiquote uActs chapter 12. uPeter usejele qeda ukufa uJames. Ibandla lam akuzange lithi kwakunoRoda. Ukhumbula ukuthi uPeter mayephuma ejele ngengilosi mayeqeda ukuphuma. Yes. uRoda uyena owezwa. Wayotshela abazalwane, kwathi ukuthi abazalwane bayakhuleka, kwakhuleka iningi, kwangakhuleka umuntu oyedwa ezisicelo, kwakhuleka iningi. So uma sibuka, there are many incidents in the Bible, even uJesu eGetsemane, uJesu ukhuphula nabafundi, yabona abathathu, angithi uba nxusa ukuthi benze njani, bakhuleke. Yabona ngoba ihora lokulingwa seliseduzana, kodwa abafundi benze njani, bayalala. Uthi beningenzilinde yini emlizwe now Peter futhi, yabo. So ingakho ngisho ngithi mina asivume inqubo ekuthwenini inqubo yebandla okhoza elithile, kodwa singayihlanganisa ukuthi it's a final ye doctrine from the Bible, ngoba lapho sobe sesidukisa abantu. Ake sibuye lana ke. Okay. Ake sibuye la. Angithi masikhuleka sithi siyakhuleka sonke kanye kanye. Okay. And then ke naku siyakhuleka sonke kanye kanye. Omunye usho lokho, omunye usho lokho, omunye usho lokho, omunye usho lokho, omunye usho lokho. Yabo. Leyo nto leyo akusiyo into ehamba ngomqondo wokuthi nje kuyakhulekwa, because mas sithi
sivula inkonzo noma sithi siyakhuleka kumele into yethu ibe nokuhleleka ngokuthi sikhonza uNkulunkulu ohlelekile not ukuthi sithi yidoctrine yabantu abathize ukukhuleka nje masithi nje siya kuNkulunkulu ubaba wethu ngomkhuleko kumele kube neorder. So nina ukuhleleka nikuthatha ngokuthi ukuhleleka ngenxa ukuthi kusho umuntu oyedwa. So ngamanye amagama umuntu oyedwa akakwazi ukwenza ukungahleleki. No, uyakwazi ukwenza ukungahleleki umuntu oyedwa. And then ke into esiyithathayo ukuthi umkhuleko uyinkulumo eya kuNkulunkulu. And then njengoba umkhuleko uyinkulumo eya kuNkulunkulu kumele ke kube ilo osa inkulumo kuNkulunkulu atshele uNkulunkulu noma acele kuNkulunkulu lokho ayokucela. Thina abanye sibeke indlebe zethu nenhliziyo zethu kulento ayishoyo ukuze ekugcineni sizokwazi ukuthi sivumelane naye sithi amen. Ongitshele nje masingakhuleka soba u3 manje sonke nje masuka nje kanye nomunye usholokho nomunye usholokho nomunye usholokho bese wena uyasala wedwa nje mhlawumbe 2 minutes or nje i minute elilodwa and then usholokho okushoyo bese thina sesiqedile ukukhuleka bese uthi amen nathi bese sithi amen. Kusho ukuthi lento besikade siyikhuluma thina besingayilalele besilalele lesho uwe ngoba sesikwazi ukuvumelana nawe entweni besikade singayilalele nathi sisho besikade sikusho yabo. And then ke kanjalo sekubonisa ukuthi uamen asimqondi ukuthi usho ukuthini. Kanti uma ngabe sithi amen sisho ukuthi akube njengoba usho yabo not ukuthi ngizothi akube njengoba ufana nokwenzani kufana nokuthi umfowethu mhlawumbe ukhuluma isiChina or isivenda. Yes. Angisazi isivenda awusazi isivenda akhuleke ngesivenda yabo aqede bese egcinene ngithi mina amen. Umkhuleko uyini? Because makubuze lo question. Umkhuleko njengoba bese ngishilo ngathi uyisicelo or ukubonga. Khona lento ubambatha ishilo indaba ye ukhotha lapha escripture ukhulekelwa uPeter. Uphendula uthini ngaleyo? Khulekela uPeter. I mean lelo chapter 12 kukhulela uPeter ekade esejele njoba ekade ukhuleka ibandla. No, lapha na iBhayibheli malithi ibandla lamkhulekela. Mina iunderstanding enginayo lapha na. Layo ke inkinga. Yabo no ngifuna ukusho lento show iBhayibheli. No bese ngizuma ukuthi understanding ngona. No ngithi into ekhona lapha njengoba kuthiwa ibandla lamkhulekela. Yes singathatha ngomqondo ukuthi makuthiwa ibandla bese sithi kwakhuleka wonke umuntu kanye kanye. Kodwa iqiniso lomkhuleko alihambi kanjalo. Okay. Ake sibheke la. Mhlambe ake ngilekelele nangaleli kivesi nake ngiliquothile futhi. Okay. Acts chapter 1 verse 14. Acts chapter 1 verse 14. Verse 14 mhlambe nje uyibheke nawe ngesizulu. Mina ngizoyibuka la ngesilungu. Ithi they all met together and were constantly united in prayer. Along with Mary and the mother of Jesus, several other women and the brothers of James. During verse 15, during this time, when about 120 believers were together in one place, Peter stood up and addressed them. So, yabona la, uma uPeter uvezwa as a person that address 120 people. But uma bekhuleka, they united all of them in prayer. Verse 14 uthi bonke laba baqinisela nganhliziyo nye. Okay. Baqinisela nganhliziyo nye. Okay. Uthi bonke laba baqinisela nganhliziyo nye ekukhulekeni kanye nabesifazane noMaria unina kaJesu nabafowabo. And then ke uverse 14 lo. Singakafika kuverse 15. Mayithi bonke baqinisela nganhliziyo nye. Ngiyizwa ithi bonke babe enhliziyo nye makhulekwa.
babe inhliziyonye makhuleko. Yabona ke uma ngabe sizokhuleka sonke kanye ngeke sibe inhliziyonye. Ake ngiye la. Okay, ungakaqhubeki phambili. Okay. Ngifuna ukuya ku verse number 15. Yeah, Ngoba 15. uye wathinta no verse number 15. Uverse number 15 uthi ke ngaleyo mihla uPetro wasukuma phakathi kwabazalwane isixuku sabantu esasikhona ndawonye kwakungathi 120 wathi okay uPetro wenzani la uverse number 15 Yeah. ithi inkulumo wasukuma Yeah. wasukuma wakhuluma kubo Yeah. and then ke inkulumo ayikhuluma ke iverse number 16 kodwa into engiyilandile ukuthi lana kubonakala uPetro elida esukuma ekhuluma kubazalwane njoba inkulumo ithi ngaleyo mihla okungisho ukuthi inkulumo eyenzeka ngesikhathi esisodwa le because mawubheka lenkulumo le uverse 14 and then uthi uverse 14 bonke laba baqinisela nganhliziyonye ekukhulekeni kanye nabesifazane noMaria unina kaJesu nabafowabo bese ke ethi ke uverse number 15 ngaleyo mihla uPetro wasukuma phakathi kwabazalwane isixuku sabantu esasikhona ndawonye kwakungathi 120. Okay and then ke into engizama ukuyiveza ukuthi uverse 14 unginika umqondo othi baqinisa bonke baba njani inhliziyonye baba inhliziyonye ngenkathi kukhuleko okusho ukuthi into ababeyikhulekela babeyazi ukuthi babekhulekela ini bonke baba inhliziyonye kuleyo nto leyo abayikhulekelayo kodwa sivume lapho la iBhayibheli mhlambe iinterpretation different ngoba uyabona uverse 15 ukhuluma enye inkulumo kunoverse 14 uverse 14 ucacile afuneke simtwist uverse 14 ubala abantu abakhuleka bekhuleka nganhliziyoni 1 uma sikhuleka angithi sikhonza inkosi eyodwa ipurpose siyayazi ukuthi sikhulekelana so asikwazi ukuphambana ngomqondo lithi ingakho lithi iBhayibheli mawubekini lo mqondo wakuKristu Jesu so simqondo omunye sikhulekela into esiyazi inhliziyoni so uma sikhuleka sonke sikhuleka with one purpose akukho ne different yokuthi ke ngoba siyakhuleka wena omunye ukhuleka kanje sehlukene ukhumbula ukuthi phela lana siyinkolo ezihlukahlukene ngoba lokho kuzochaza ukuthi uma siyinkolo ezahlukahlukene ebandleni linye ilapho esokhuleka ke sihlukene singekho umqondo omunye singakhuluma inkulumo enye so uPeter kuverse 15 ukhuluma after iprayer useya ba address kodwa sebeqale benza njani bakhule ngoba kubalekela ukuthi iverse lichaza lona lodwa leyichaza ukuthi kwakunobani and uma uthi uyacheka kwakunabafundi futhi yabona so izwi likaNkuluNkulu mina ngenzela ukuthi senze ijustice kuwo wonke umuntu nolalela ukuthi sivume la ukuthi ngempela izwi liyakuveza ukuthi iningi liyakhuleka njengo Acts chapter 12 as well and Acts chapter 42 chapter 2 verse 42 uzasasho iningi liyakhuleka ngibekise also about uJesu uhambe nabafundi yabona wakhuphuka nabo wayentabeni uma ekhuphuka nabo entabeni uthi salani la nikhuleka azange athi salani la ukhuleka Peter ngeke ngifunda neverse lapha before ngeke ngifunda neverse mawufunda incwadi kaJakobe I think it's chapter 5 uthi makukhona ogulayo makabiza amalungu ebandla amkhulekela alisho ukuthi mhlambe ke makabiza amalungu ebandla ilungu elilodwa limkhulekela mhlambe awucacisela no into eyodwa le
Okay, awuthi ngiqale ngibuyele kule umfowethu ayikhulumile bese ngiza kule. Yeah. Ma ithi inkulumo bonke bakhuleka nganhliziyonye. Ngiza kule nkulumo athi kwakuyibandla elilodwa. Okay. Yes, iqiniso lelo kwakuyibandla elilodwa. Noma kwakungabazalwane ababodwa abaqonda into yinye. Umbuzo uthi ke uma ngabe sinhliziyonye yini into esenza ukuthi singathembani ukuthi lona mayekhuleka ukhuleka lento nami ebengizoyikhuleka uma ngabe bengikhuleka ngoba labantu laba banhliziyonye. Mangabe silalela ngokwalomqondo lokuthi uthi uverse 14 bonke laba baqinisela nganhliziyonye ekukhulekeni. Kusho ukuthi labantu laba into ababeyikhulekela kwakuyinto eyodwa. Okay. Futhi bonke benhliziyonye kuleyo nto leyo abayikhulekelayo. Okungeke angivumelani kahle nento yokuthi ngeke sithi sikhulekela into eyodwa sikhuleke sonke kanye bese kuthiwa besinhliziyonye. Kusho lokho ngimokubheka kuukusicabangela ukuthi sinhliziyonye. Kodwa akusiyo lento le engabe ngempela iyenzeka. Ngoba ngabe sibeke umqondo nenhliziyo kulento eshiwo. Sizovumelana ukuthi ekugcineni mayethi amen sonke sithi amen ngoba sonke besinhliziyonye kulento ayisho. Number 2 ubuza lento before ngikuphazamise nje. Manifunde iscripture ukuthola interpretation ya scripture. Nisifunda ngokuthi mhlambe nibuka ukuthi sithini sonke noma mhlambe kukhona indlela mhlambe ngokusizwa umoya ongcwele ukuthola ukuthi hayi le scripture lesisithi noma nithathela nje ukuthenela ukuthi hayi izwi lithi ngokwe context. Kakhulu into esibukayo evesini sibuka inkulumo yonke kuleso sahluko leso. Number 2 sibuke nencwadi nje yonke yabo ukuthi lencwadi lena nje iyonke yini into eyiqukethe eyiphethe. Okay. And then ke bese kuma sizobuka ukuthi ke lesahluko lesi sona sisodwa nje sikhuluma ngani. Okay. And then ke bese kuma ke siza ke kuleli vesi esisuke silifunda ngaleso sikhathi leso ukuthi okay leli vesi malikhuluma kanje kusho ukuthi lisho kanje. Okay. Yabo. Bambatha yini angisiza mangifunda iBhayibheli ekutheleni ukuthi ngikwazi ukuthola imessage yeBhayibheli njengoba injalo. I think into yodwa justice ukutheni understand the whole chapter that you are reading. Ngoba awukwazi ukuthi unga-understand ukuthi be i-event what was all about. So iyo lento yenza ukuthi wenze justice uma ukhuluma nenkulumo ethile wenze justice. Yabona njengoba ngikhotha lama verse ngiwakhotha ngoba ngazi i-background the whole elokunja of the whole chapters. Yes. Ukuthi what was the event. So that is why iBhayibheli lithi ibandla lalikhuleka. So thina one asikwazi ukuthi sibeke ngomqondo wethu sifake umqondo wethu sikhulumela iBhayibheli. iBhayibheli lifuneka licaca malithi ibandla lakhuleka ibandla. Uma lithi uPeter wasukuma ibandla bekuzothiwa uPeter ibandla lasukuma kune different lapha. uPeter wasukuma usukuma after ibandla liqeda ukukhuleka. So mina ngithi mina ngiyaphinda futhi ngithi mina kuyo yonke into hleze kunenqubo ethile kodwa asingayifaki umqondo wethu sufakele eBhayibhelini. Asikuthathe njengoba izwi liinterpreter ngoba sizothukisa abantu uma masenza kanjalo. Asiyenze ijustice ukuthi la khona kuthiwa ibandla lalikhuleka kwakhuleka ibandla. Yabo limqondo munye njengoba sikhotha lamave maningi amavesi. So mina ngisamela ukuthi ngiestablish something here ukuthi siveze ukuthi ibandla ngoba mangathi ngikhotha amanye amavesi will dwell also on the same
debate kanti no into icacile kwakhuleka ibandla bese liyabachaza kwakhona nabesifazana khona nabesilisa khona no Maria yabo so lichaza abantu ababekhona lithi there were about 120 people were there so asibe nawo lo mqondo lo ngoba iBhayibheli liyaveza uma kuna certain event yenziwa by individual okanye waqoqa uPeter mawuqhubeka emavesini uPeter ku chapter 2 uPeter mayezowina 3000 souls liyachaza futhi iBhayibheli ukuthi wawina imphefumulo engaka ngalelo langa lelo yabona so ingakho ngithi mina isifuneka siqikelele lokho ukuthi masikhuluma ngomqondo omunye asisho ukuthi ke ngoba wena ukhulekile phela sezindanda ibhinde all of us ukhothi verse manje yabona la ku James lithi iBhayibheli ukhona yini ogulayo yabona makabize amalunga ebandla amkhulekele yabona amkhulekele leso isenzo not sobunye kodwa isenzo sobuningi yabona so amalunga ebandla kusuke kwazi ukuthi ke in other version it talks about ama elders so kusuke kwazi ukuthi these are the elders iwona yomkhulekela so bakhulekela lo muntu lo you understand so mina ngithi akukho wrong ukukhuleka kwebandla yabona ubuningi lonke lonke yes. That's iyo le mina ngenzela ukuthi sisenze ijustice njengoba izwi lisho kanjani thina masinomqondo wethu ukuthi hleze thina masivula inkonzo ngichazile khoza ngathi mina uma qoqa umuntu kuyi-event ukuthiwa noma mhlambe let's say kuthiwa sibanibani sikhulekele lokho akusho ukuthi sekuyidoctrine lokho akusho ukuthi sekuyinqubo kodwa kusuke kuqokiwe lo muntu lo ukuthi akhuleke it does not also nullify ukukhuleka kwabazalwane ngobuningi masikhuleka sonke ngabe suke sesenze icala na okay asibuye la okay bengikade ngingakaqedi le our skills course le nkulumo yokuqala okay bengisazoza nakuleka James 5 oh kahle umuntu wesineke and then again uma ngabe sibuka indaba ukhothene incwadi ka Acts 2 verse 42 incwadi ka Acts 2 verse number 42 ithi baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli ekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni and then ke makukhulunywa laphana kukhulunywa emva kwa verse number 41 ukuthi bonke abalamukela izwi lakhe ngalowo mhla babhabhadiswa kungathi izinkulungwane ezintathu base beyaqinisela leli lenkulumo elapha ku verse number 42 ayikhulumi ukuthi ikhuluma into eyenziwa yilabazalwane laba nathi siyenzayo namhlanje ukuthi 1 siyakhuleka 2 siyahlangana 3 siyahlephula isinkwa yabo kodwa ayikhulumi ukuthi lento bayenza bonke kanye and then ke into engifuna ukuya kuyo nansi ke eyokuthi uma ibandla likhuleka ake ngithi nje mhlawumbe ibandla lihlangene bese kuba khona oshumayelayo yabo mhlambe bese umbuzo uthi kushunyayelwe ibandla lishumayelile na yes lishumayelile ngoba lo beshumayela ebeshumayela egunyeni alinikezwe yibandla angazi noma ngiyangithola okay but ke lapho ke uma umshumayeli eshumayele umbuzo uzothi bekushumayela bani akuthiwa ibandla lishumayelile no into enguyo ngizama ukuveza ukuthi yonke into ibandla eliyenzayo liyenza ngokuhleleka kokuthi lo uyafundisa lo uyaxolisa lo and then ke ubani uzovula inkonzo ngomkhuleko or uzokhulekela ukuthi or uzovala inkonzo ngomkhuleko why kwenziwa lokho
ukuze sonke sibe nomqondo owodwa entweni eshiwo ngoba sikhuluma ngendaba yokukhuleka Okay. entweni eshiwo ilo okhulekayo sikwazi ukuthi ekugcineni sivumelane naye ukuthi sizwile siyavuma akube njalo. Mina ngicela ukuthi ngoba we got carried away ngalesi story. No, I think lena mhlambe sibalukhulu Yes. yofuna ukuthi silokhu nje sibuye nakule insimbi Nakule insimbi, on that day so buya nakule insimbi sihlanganise yonke. yonke nomkhuleko lesikuthi lo mhlawumbe ndokhoza nayo ufuneka abuya ayofuna namavesi lawa ukuthi umuntu ukhuleke yedwa ngoba uma sisakhuluma ngomqondo singaprove ezweni hayi sisahamba eceleni. Yeah. Kodwa ke uma sikhuluma siquota izwi siveza njoba ngishilo ngathi idoctrine it start mina ngafundiswa kanjalo ukuthi you cannot establish a doctrine ngeverse and then 2 you cannot establish idoctrine ngokuhleleka ngoba inhlelo zamabandla ihlukile akusho ukuthi ke suke singakhonza uJesu yabona ukhona abanye othola ukuthi kuthiwa banibani thandaza wena sibanibani uthola ukuthi omunye kuthiwa wena uzosihlabelelela namhlanje mina angithi lokuhamba kwethu cause siyoshumayela endaweni eziningi la siwena ubona ukuthi ukuhleka ngokuhleleka uthola ukuthi kuthiwa Dlamini wena uzosihubela namhlanje uyabona akusho ukuthi indeed now uDlamini sekuyi main person amanye amabandla uthola ukuthi kunabantu abaningi abahlabelela akuqedi leyo order leyo une order okunye njengokuthi nje ukuphazamise okunye njengokuthi la sikhonza khona singena u10 ekseni khona abantu abangena ebusuku ngo8 khona abangena ekseni ngo8 kodwa kulokho akusho ukuthi mhlambe khona abangcono ngokukhonza kwabaye futhi inhleleko nje ebandla lithile ukuthi hayi isikhathi savumela ngaso lesi sokuthi sisi accommodate sonke angazi mhlambe nani nayo le futhi mhlambe ukuhleleka kwebandla lokhozo ukuthi ke thina asikhulekisa umuntu oyedwa ukwenzela ukuthi sizomuswa yabona bengifuna ukuza lapha ke ekuthenini ke mhlambe njengoba bese singathi siyayigoqa lenkulumo inkulumo ithi kuzomela sibuyele kufanele sibuyele uyabona ngibuka amaphuzu abalekile ekubuyeni kwethu kokuthi umfowethu uthinta igama elithi ibandla amabandla enza ngokuhlukahlukana and then ukuthi abanye banabantu mhlambe beke phambili ukuthi ibona bazocula and then ke abanye njalo banomuntu oyedwa izinto ezikanjalo yabo yabona nje leyo ukuthi chorus leader labama lapha phambili yabo labantu bama lapha phambili sibiza worship team into out into nje out leyo engekho nje embhalweni yabo because kodwa ke sizoyikhuluma maphinde ayabona manje isizinehloko eziningi hayi no isiziningi lezihlo sizoyikhuluma kahle nje sithi nje khahla lapha yabo because okunye futhi ukhoza wathi ayikho into ekuthiwa deliverance ayikho hayi no angithi sizoyibuka zonke lezi sizoyibuka zonke lezi and then ke bengisekule uhlekisa yonke into engekho le wena into engekho ngokwakho njengoba nje nami ngathi nje ayikho lento leyo isho no yabona mangithi support mangithi into engekho akufani nokuthi ngithi into engekho leyo ishoyo kodwa ngikhuluma nje ngalento no ngisho khona angisho ukuthi usho kulokhu kimi direct uthi wena into engekho so ngisho khona ukuthi ke uyabona ukuthi ukube womunye umuntu nami mhlambe ngihamba ngalomqondo bengizothi hayi because ayikho lento ishoyo mhlamba ayikho lento le yenza ayikho into engekho lento ekhonzeka kanjalo into engekho ngoba sibheka
the final print, it's a scripture, not our thought. Yes, angithi Yeah. iyo lento engishoyo ukuthi ke iyo lento engishoyo ukuthi ke uma ngabe sibheka umbhalo Yeah, sibheka ngokombhalo yeah. akukho la embhalweni khona kukhona abantu okuthiwa o-chorus leader Okay. Asizobheka izwi likaNkulunkulu. and then kodwa embhalweni into ekhona ukuthi ibandla lonke liyahuba. Yes. Okay. Yeah. Akukho okokuthi kunabantu ababekwe lapha phambili kuthiwa o-chorus leader laba abanye balalela abanye. Number 2 Asibuyele le. na okay ufuna uyiqeda lento lena Asingaqedi. no Singayivala. asiqedi ukuthi ngesiphinde sikhulume ngayo. Ngifuna ukuthi nakuleye insimbi Yeah. nakuleye insimbi ngoba uye wayithinta. Hayi uthito ukulofuje kodwa ke mina ngizongena kuyo. No, Okay. so it's Yeah. it. Kunika usuwedi ihlokweni because unehloko eziningi. Deliverance. Deliverance. Kodwa ke ngoba lesikhathi sethu sikanje sibheke ephasikeni. Niya Okay. ephasikeni? No asiye phasikeni siya nje enkonzweni. Okay. Bambatha siya ephasikeni. Hayi thina siyo celebrate iPhasika impela. It's a Mhlawumbe celebration. It's a celebration. Yes. Mhlawumbe ukubaluleka Inkonzo yokucelebrate. yini iPhasika. ukubaluleka? Yes. Okay. Ukubaluleka kokuya ephasikeni okanye ukuyo celebrate iPhasika as umzalwane. Mhlambe siqale la ukuthi ngiyala ukuthi what is the significance of celebrating Passover. the Passover. Yeah. One, we check the background. Abanye mabeza ngeanalogy okanye umqondo beza ngomqondo owe Old Testament la khona uIsrael ekhululwa ebuqileni eGibhithe bese beba ne final thought of that ukuthi Passover it's for only Jews, Israelites. Then now umbuzo sekuthenini kwi-New Testament ku-Old Testament i-Old Testament ake ngiqale ngalokho i-Old Testament it's revealed in the New Testament. I-New Testament is hidden in the Old Testament. And then bese kuba ney'ncwadi ezihlukahlukene kwi-Old Testament. Kuba nama law books, historical books, bese kuba nama poetic books, bese kuba nama prophetic. Nawa bese yahlukana ngokuhlukana. Kodwa izinto eziningi lapho kunama prophecies, kunama izinto ama event ayenzeka khona lapho ezingama shadow yalokho kuzayo, of which the fulfillment seyigcwaliswa ubani uKristu. Ngoba uma kuzomiswa iPassover ku-Old Testament incwadi ka-Exodus chapter 12, uma kuzomiswa iPassover abantwana bakwa-Israyeli basebuqileni, and then makumiswa iPassover kufuneka imvu okanye imbuzi okanye iwundlu elinganasisidlo. Yabona, so now liyathathwa lelo wundlu lelo, igazi lalo libhecwa kuphi in the doorpost. It symbolizes what? That it symbolizes, number one, protection and redemption. That's in the Old Testament. But now it's a shadow, lokhu umfanekiso walokho kuzokwenzeka okuyi-reality event ezokwenzeka ku-New Testament. That is why ke ku-New Testament, okay, before ngiqeda futhi uDeuteronomy chapter 16, I think verse 1, bese kunikezwa inyanga yokuthi iPassover no celebrate nge-month of Abib, which is April. Yabona? And then now lento lekuzoba isikhumbuzo sesizukulwane nesizukulwane. Ngithi but now mase sifika ku-New Testament, uJohn ubona uJesu for the first time. Yabona? Uthi uJohn chapter 1 verse 29 uthi nanti iwundlu
likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Khumbula ukuthi thina singama Gentiles, thina sonke singabantu bezizwe. Uyabo? One uJesu iBhayibheli limbeka ukuthi ususa izono zezwe. Yabo? Okay, fine. Then now uma siqhubeka uJesu establish in the book of Gospel now. Yabo? Gospel. Then Jesus now etafuleni uhleli nabafundi bayadla ukudliwa isidlo ngithi kulokhunja, and then ukhuluma amazwi. Let me just go there and quote it. Engayi misquote because I don't want to misquote izwi. Mhlawumbe usalibheka mhlawumbe khoza nawe ubambathe salivula yini nenze ngayiphasikeni. Ubambatha uthinte into okuyiyona esenza singayiphasikeni. Okay. Uma ubheka incwadi kaExodus chapter 12. Incwadi kaExodus chapter 12 ikhuluma ngokukhululwa kwabantwana bakwaIsrayeli. Okay. And then ke bese ke uNkulunkulu ekhuluma ukuthi uIsrayeli kumele enze iPhasika. Okay. Kuleli Phasika akhuluma ngalo uNkulunkulu laphana mawubheka nje uverse number 7 no verse number 8 uyakhuluma lapha ukuthi leli Phasika lizoba yini. Okay. And then ke ukuthi kuzoba ke imvu yeduna noma imbuzi, and then ke bayokuyihlaba abayokuyipheka bayokuyidla yosiwe. And then ke kusho ukuthi iPhasika izinto ezazikhipha iPhasika kwakuyinyama eyosiwe, isinkwe singenamvubelo, imfino ebabayo. And then ke lezo zinto lezo ke izona zinto ezazikhipha iPhasika. Okay. And then ke right ke masibuka incazo yokuthi liyini iPhasika, yini lento lena kahle kahle eyayenziwa, kwakungukuthi njengoba umfowethu kade echaza ukuthi kwakuzobulawa lesi silwane sasizobulawa, and then kuthathe igazi libhecwe emakhothameni omnyango ukuze ingelozi eyayizobulala amazibulo aseGibhithe mayifica leli gazi noma mayibona leli gazi idlulele phambili. And then ke ngaleso sizathu leso ke ngaleyo nto leyo ke iyini ke iPhasika noma ke lenkonzo uNkulunkulu ayimisayo eyimisela uIsrayeli. And then uverse number 16 no verse number 17 ubonisa ukuthi ke bayothi mabe nibuza abantwana benu ukuthi iyini lenkonzo kini niyokubatshena ukuthi inkonzo yePhasika uNkulunkulu ayenza mhla esaphula eGibhithe noma esindisa eGibhithe ebulala amazibulo aseGibhithe. Right ke masibuka ke leyo nkonzo leyo noma masibuka le yonke leyo nto leyo ithi ke ku verse number 21 ithi ke owakwa Israyeli uyokukhipha imvubelo endlini zabo, bayokukhipha imvubelo abayokudla okunemvubelo, ngabe okuzalwa eGibhithe kwa Israyeli noma obekade esigcila kubo. Akayokudla okunemvubelo because mayekudlile okunemvubelo lithi iBhayibheli uyobulawa. Alright ke othi ngiqedele. Alright. And then ke uma ke okugcina uma ke sithi ke iPhasika asiligubi because zonke lezi zinto ezikhulunywa la asikwazi ukuzenza namhlanje. Ake ngikwenzele nje isibonelo esilula. Kuthiwa endlini zenu kungabikho okunemvubelo. Kodwa mabeya ePhasikeni njengoba bezothi bayiPhasikeni bazobe bephethe amakhekhe. Yabo. Bazobe bephethe amakhekhe and then futhi izobe ingekho lento okukhulunywa ngayo la. Yabo. Mhlawumbe kube bekunethuba mina bekungabuza nje umbuzo othi ma abantu bethi bayiPhasikeni le part walesi eziwu2 kwemvu nembuzi ukuthi abazoyihlaba ngabe yani eduna noma esikazi. Okay. No, it's fine. Ngenza ama point sikwazi sikwagoqa inxa isikhathi sethu. Amazosikhombisa into engenza. Cha. Okay.
bamba lapha ngazi khona ongafisa ukuphendula kulokho. Mina mhlambe la yabona into eyodwa bengisaza nayo ukuthi ngoba I've engaged with different kinds of people coming with this analogy. And ngiexplainile izinto ngithe kokuqala Old Testament is revealing the New Testament. New Testament is hidden in the Old Testament. Most of izinto eziprofesayiwe nezinye zibe amashadow ziku Old Testament, but now ku New Testament is revealed. Kuyi reality. Ufana nenkonzo yongena endaweni engcwele. Yabona? Yaba priest ababengena endaweni engcwele. Thina in the New Testament asidinga umpriest oyosingenela endaweni engcwele ngoba uJesu waba umpriest owasingenela. Okay. Yabona? Ngifuna nokubuza le nabamba but I think naye mhlambe iyahlangana. As ibandla siyasidla nesidlo senkosi. I think naye iyahlangana nendaba yephasika. No, ngizoya lapho. Okay. Futhi boldly so. Okay. Futhi boldly so. So now understanding kufana ngizobekisa ngento eyi1. When we deny the Passover that was done by Jesus, we are denying our salvation. In the New Testament, not in the Old Testament. Old Testament asingeni thina. Okay. We understand. Okay. Thina singena in the asingeni in terms of those event that what you call festival that was for Israel when they went at that time. Okay. Yabo asingeni lapha. So akudingeki thina khoza sibe nembuzi, akudingeki sibe nesinkwa esingenamvubelo and all those things. Asingeni lapha. Okay. Because that one it was a shadow of what to come. Then now Jesus came now. Alisadingeki ukuthi siyolanda elembu because Jesus became a lamb. Isidlo senkosi sidliwa nini? Mhlambe sifuneka siqale la ukuthi wena sibalikhulu si establish le. Okay. Phasika. Yes. Ngizama nje nokuyigoqa nami ngenxa yesikhathi sethu. Yes. Okay. No, it's fine. Let me just read for the sake of for sake of time Okay. read but bengifuna ukuthi sinabe kuyo le. Nambe ngisafuna ukuthi si hijackwe umthandazo. Ngisafuna ukuthi ngilalele ngoba umfowethu uthi okuyiqiniso ukuthi iTestament elidala lali isithunzi sezinto ezayizovela eTestamenteni elisha. Manje bengisafuna ukuthi ke ngizwe ukuthi eTestamenteni elisha ikuphi la khona kugujwa khona iphasika. Okay, mhlambe amnikeza just 1 minute to clock please. But but anyone I'm reading the book of John chapter 6. I'm talking about Jesus. One I've explained one. Ngizoya futhi kuwo wonke amavesi. La khona ukuthi in the New Testament is Jesus now. Iwundlu laqala it's a shadow. Lalingayi reality. That's why ngibande izinto ezimbili ukuthi one, it was the symbol of the blood that symbolized protection kumazibulo kaga Israel. Two, and redemption for them to come out. That is why lento le eyaga Israel iprofetwe ulokhunja uJosepha. uJosepha esezofa. uGenesis chapter 50 verse 24. Yabona? So uJosepha mayithi uNkulunkulu uzonihambela nokunihambela. That is why incwadi yeExodus was established.
izizukulwane bese lithi iBhayibheli lezi kwakuyizizukulwane esisha kwaba izizukulwane esisha and then kwaba nenkosi engamazi uJoseph nemsebenzi yakhe yaqindezela abantwana abakwaIsrael yabo. So all those because of time ngiyagoqa nje kulokho, but now into ebalekile ukuthi ke if we understand ukuthi that one it was the shadow and ibonisa ini i-redemption, ibonisa ini i-protection of the blood. So uma thina ke khoza uma ufunda incwadi ka Ephesians chapter 2 uverse 13 la khona ngithi sikhuluma ngegazi iwundlu in the New Testament uJesu, unless siyakuphika lokho then ukhola kwethu kufanele sikufreeze iwundlu uJesu. Lethi iBhayibheli nani kude nenziwa nabaseduzane ngenxa yegazi lakhe. So igazi lika Jesu liphalale nini ngalesikhathi eyonjenjani eyoku crucifixion. Jesus wamisa iPassover yabona, and then kwaba nesidlo ngithi uJohn chapter 6, Luke chapter 22 as well. Sibuka la ukuthi ke lithi izwi likaNkulunkulu la, but anyone who eats my flesh and drink my blood has eternal life. I will raise that person at the last day. For my flesh is food and my blood is true. Anyone who eats my flesh and drink my blood remains in me and I in him. Yabo? So now la ilesikhathi lesi uJesu iconfirma now bani, iconfirma now ulokunja Paul. Okay. In the book of 1 Corinthians chapter 11 verse 20 from verse 23. Yabo? Okay. Mhlawumbe yeah siseke kanje akunikeze kule. No kungukuthi lenkulumo sisuke sayiqala lethi. Eqinisweni umfowethu uMbatha. Ngendlela engimuzwa ngakhona uhlanganisa izinto eziwu2. Okay. iBhayibheli lingayihlanganisa. Uhlanganisa isidlo senkosi nePhasika. Lencwadi kaLuka ayikhothana noma ifundayo ayikhulumi ngePhasika, ikhuluma ngesidlo senkosi. Lencwadi ka1 Corinthians 11 verse number 23 ayikhulumi ngePhasika, ikhuluma ngesidlo senkosi. Ayikaze iBhayibheli lathi isidlo senkosi iPhasika. Okay. Even nje noma ngathi akasivezela umbhalo othi kwake kwabizwa isidlo senkosi ngePhasika. Even lencwadi kaLuka ayikhothile. Ayinalo igama elithi le yanto eULuka akhuluma ngayo laphana iyiPhasika. Kodwa ibizwa ngokuthiwa isidlo senkosi. Okay. Yes. Ake ngiyezwe leli mhlambe la alokho njalo. Let's read the book of 1 Corinthians chapter 5 verse 7 no verse 8. Okay, quickly. Siqhubeke lapho sibheke ukuthi le nto engikhuluma ngayo ukuthi the Old Testament and the New Testament. Noma mhlawumbe singavesile quote ngesikhathi yazi. Isikhiphani imvubelo endala ngoba nelethi iPhasika lihlatshiwe linguKristu. Okay. iPhasika lethu lihlatshiwe lingubani? ElinguKristu. iPhasika lethu Kristu. Othi ngusize mthiya. Hayi no ungangisizi. Othi ngicacisa nje lapha makhulunywa ngokuthi nelethu iPhasika lihlatshelwe nguKristu akukhulunywa ngePhasika leli. Okay. Liphi? Akhulunywa ngaleli lika Exodus 12. Okay. Kodwa into okukhulunywa ngayo lapha kukhulunywa ngesono. Yazi cause yabo ukukhulunywa ngesono ekwakhulunywa ngaso kuthi chapter 5 first No, but then now we talking about maybe different thing. We talk about Passover. Yes. Yeah, we talk about Passover. The context ka chapter 5. No. The context ka chapter 5. We talk about Passover. Khiphani imvubelo endala. Yini imvubelo endala? Angeke ngabuthi baya namakheke baye bazobe bephetha amakheke asingene endabeni namakheke wena ubalile wachaza lezi ezindala. Mina that is why ngisho ngithi
ezinye izinto nadlamini, let's do justice, let's go to the scripture Ukuthi ngoba- and quote it straight izwi ngoba manje so misquote bese sidukisa ingqondeni besizosibuyela lesihloko ukuthi ngoba phela vele manje sesiye Pasikeni kodwa nje it's quite interesting even after Passover sisengasithinda lesihloko ngoba no yabona problem, sihajekwe futhi. isikhathi No problem. sihajekwe indaba yeprayer kodwa just nje 10 seconds isidlo sidla kangaki njalo thina siyisidla anytime. Yes. isidlo nisidla kangaki Kayi-1 ngeviki Sunday. why kayi-1 Okay. hayi nginikeza isikhathi sincane ungaze uchaze kakhulu yeah few seconds Nencwadi kaActs 20 verse number 7. Yabo, ithi kwathi sesibuthene ngosuku lokuqala lweviki ukuba ukuqala kweviki okay ukuba- mpostoli ukuthi sisidla njalo Yeah, mangithi sija njalo masihlangene. Okay. We eat it is we don't have a strict thing because the Bible the same scriptures ku 1 Corinthians chapter 11 it talks about kwenzeni njalo. So ngingakwazi and does not talk about only in a one event. Ngingakwazi Even Jesus himself when he quote kuma gospel he said the same thing. ngakwazi ukuyihlala nesidlo nje endlini nje ngiyidlele ngaphandle ukuthi ngihlanganyele Isidlo. ngakwazi bengithi ngifuna ubuza umbatha lo mbuzo angithi uthi basidla njalo. for the next day Njalo masihlangene. Yabo. No problem. Uyiphosa kimi. Angithi ngiyaqaqisile ngathi sisidla ngosuku lokuqala lweviki Yes. because incwadi kaActs 20 verse number 7 okay ikhuluma ngokuthi ngosuku lokuqala lweviki. Incwadi ka1 Corinthians 11 ikhuluma ngokuthi manihlangene sihlangana nini ngosuku lokuqala lweviki. Ithini incwadi ka1 Corinthians 11 Okay, verse number 2 ithi anolindana. Manje wena uthi nisidla njalo ingakho ngithi akabuza Bheka khona. Okay. Njalo masihlangene. That simply means uma sihlangana on the Sunday we've got lokhunja ukuthi sidle isidlo. Okay. So umbuzo sekuthenini ukuthi awukwazi ukuthi ngithi uma ngithi njalo bese wena ushuthi namhlanje ngidla isidlo nakusasa ngidla isidlo na Okay. everything. Mahlangene we've got the right ukudla isidlo. asisiphinde lesihloko sizosphinda Yeah, lesihloko asisiphinde. bakuthola kanjani because Okay. Kwi cellphone number abangithola kuyo 064 5561780 and then ke kwi Facebook ke umshumayeli wevangeli. Amen. Kwi TikTok umshumayeli weqiniso. amen bambathi Shumayelo eqiniso. yeah No, siyabonga sibalikhulu inamba zami zithi 083 773 8544 ibandla iFacebook page Pastor M Mbatha TikTok Faith Temple of Fire Center and also on Facebook page ibandla yeah Faith Temple of Fire Center. bazalwane sibonga kakhulu sihijekekile la kulesi sihijekwe indaba yeprayer sizoyiqhubeza if you want to be in contact with us 0788417844 wenze nje WhatsApp kuba lula kakhulu uNkulunkulu akanibusise ke sibona lapha eThekwini ngomhla ka2 May umkhumbane hall ngo10 ekseni god bless you